Sanibona bafethu uvani lo so lana ngizokhuluma about isegment ade ikhona iNedbank Cup. Yabo menikhumbula kahle iNedbank Cup ikhiphe isegment lapha khona ade khona uTeko Modise, yabo Temola Nkhune, yabo PhD, yabo abo Selula bekhuluma about ibhola la eSouth Africa as a whole. Yabo so there was this part lapho khona ngibone uTeko Modise ekhuluma about Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns and iKaizer Chiefs. Yabo emenshina izinto ezibalekile. Kuleyo video le uTeko Modise ukhulume ngendaba yecoach abakhoja iOrlando Pirates nabocoach abakhoja iKaizer Chiefs ukuhluka kwabo kunocoach abakhoja iMamelodi Sundowns. Uma usubheke ocoach asebakhoja iOrlando Pirates in the last 10 years, ubheke ocoach asebakhoja iKaizer Chiefs in the last 10 years, masubheka asebakhoja iSundowns in the last 10 years, uzobona umehluko. Ngiqale nje kwiPirates. KwiPirates bayinayo iyahamba, uyahamba ucoach wayo Jose Riveiro uyahamba. Yabo after ehlale ama-season amathathu neOrlando Pirates usewina ama-cups amangaki awu-5. Yabo usewina ama-cups ayi-5 neOrlando Pirates. Kuma history books usewenzile umlando wakhe uJose Riveiro. Yabo inkinga iqala lana ke lama team o2 iOrlando Pirates neKaizer Chiefs ade agcina ukuwina ileague. Njoba ade nje agcina ukuwina ileague kudalwa yini lokho? Istructure sabo, indlela abasebenza ngayo, basasebenzisa isidala, the way they do izinto abafana nje iMamelodi Sundowns. iPirates neKaizer Chiefs abanalo ibrand of ibhola, they don't have a brand of football they play. Yabo meqhamuka ucoach oqhamuka kwenye team azokhoja iKaizer Chiefs noma azokhoja iOrlando Pirates, ufika lo coach lo azozakhela into yakhe. Yabo uzubezwe bethi they are cooking ngoba bazakhela i-team yabo. Mase kuphela u3 years bayaxoshwa, mase kuphela u3 years ama contracts awa renew. Yabo bayaxoshwa nje bengawini, mase kuqhamuka omunye futhi aphinde azo rebuild ahambisa abadlali abaningi. Yabo ngizwile iKaizer Chiefs, kuthiwa iKaizer Chiefs kuzongenzeka ahambe uNabi njoba nje ehamba uJose Riveiro kuOrlando Pirates. Next season iSundowns azoqhubeka iwin ileague. Yindaba na ngoba kwiSundowns ucoach nocoach ofikayo ufika vele kwiblueprint ekhona kwiSundowns. Ibhola elidlalwa kwiSundowns likhona vele, there's a way iSundowns edlala ngakhona. Coach khona uPitso wayecoacha leyo indlela yokudlala, waqhubeka lo mfana lo uRolani Mkwena, waqhubeka uManqoba Mnqithi kuleyo blueprint, waqhubeka futhi noMiguel Cardoso lo. Yebo so leyo blueprint leyo bayisebenzisa namanje. Masubheka kwiOrlando Pirates, Orlando Pirates leli bhola esidlala manje alifani naleli bhola elidlaliswa uFaldo Davids, alifani naleli bhola elalidlaliswa ubani uJoseph Zimbabwe, alifani naleli bhola elalidlaliswa ubani elalidlaliswa uMicho noma uRolani ngezikhathi zakhe sakhona kuOrlando Pirates. Yabo each and every 3 or 5 years bayashintsha ocoach kwiOrlando Pirates. KwiKaizer Chiefs imvamisa sijwayele ukuyibona le kwiKaizer Chiefs ocoach beloku beshintshwa and leyo nto le iyayibulala iclub, imomentum yeclub iyayibulala. Uyibona nje iKaizer Chiefs sekunesikhathi bekade bayiwin icup, bayiwinile kule season icup because kukhona ucoach obeyimisela obeyazi ukuthi ufunani. Yabo kungithusile ukuzwa kuthiwa ngenzeka ahambe uNabi because masubheke uNabi mfethu ufike vele kweteam yeKaizer Chiefs engenabo abadlali, uyena oyisayinele abadlali and futhi nakhona ekubasayineni kwakhe labadlali laba akusibona abadlali esingasho ukuthi abadlali ayebafuna. iKaizer Chiefs mengikhumbula kahle mina saqala isizini ya this season uNabi befuna uFiston Mayele, ubemfuna uFiston Mayele, nyamazi uFiston Mayele le striker edlalela iPyramids, akamtholanga uFiston Mayele. Udlale ngobani le season? Istriker ade lidlalisa kakhulu uRanga Shivaviro lo ade engakori. Yabo kuyangixanga impela iKaizer Chiefs icabanga ukuthi imxoshwe, but ke ngizwile kuthiwa kuzoba nemeeting ezoba khona bezodiscussa ifuture yakhe uNabi kuKaizer Chiefs, lapho khona bezodiscuss ukuthi okay kulama games akusalela amabili ingabe uzokwazi nikwawina, mewawina uzokwazi ukuthi ahlale. Yabo it's like they are setting an ultimatum ukuthi okay muwawina lama games uzokwazi uqhubeka usale, but muwadliwa yabo it's really confusing ukuthi lo coach lo usathanda kunwinela icup after 10 years engaze niwine, but seniqhamuka nama ultimatum ukuthi nina mengawini lo coach lo uyahamba, nizoqala phansi futhi nibuild another squad.
around omunye ucoach. Orlando Pirates right now, njengoba kuzohamba uJose Riveiro, they didn't sign any players ngoJanuary. They knew vele ukuthi njengoba bezohamba uJose Riveiro, they want another coach ozofika nefilosofi yakhe. Lo coach lo uzofika nabadlali azobasayina yena. Yonke lento esipilo uJose Riveiro. Bonke labadlali uJose Riveiro athanda ukubafaka, uthanda ubaqalisa abo Hotho mhlambe, abo Mahihleni Makhawula, abo Tito Masiwangani, abo Mahopa. Ucoach uzofika. Lo coach ngiyenzeka angabadlalisi. I'm not saying ngiyaza abadlalise per se, but ngiyenzeka angabadlalisi because ufika nefilosofi yakhe. Ayikho ifilosofi ayifice vele exist eOrlando Pirates azoyisebenzisa. Because asinayo i-playing style esinayo. Like we don't have any playing style. Yabo. We don't have any playing style. Lento lebafethu kumele ishintshe impela. Kumele ishintshe impela indlela lama team lawa ayethandwa ngakhona kudala. Indlela ayethandwa ngakhona kudala kumele abuyele like in their glory days. They must return to their glory days mfethu. Yabona nje bekumnandi kanjani iKaizer Chiefs iwinile icup. Even though ishaye kithi imnyama, but ubonile injabulo. Jabule wonke umuntu eSouth Africa ukuwina iKaizer Chiefs. Yabo imagine ke leyo nto yenzeka each and every season. Bayeke lento yokuxoshwa ucoach ne Orlando Pirates misayine ucoach. Imtshela ukuthi lo coach lo uzothola yabo kule contract esikuniya yona uzohlala another 2 years. Musayina 3 years uzohlala another 2 years. I-contract ye coach ibe pregnant. Hayi lento ukuthi each and every season sithola ucoach omusha. Each and every season sithola ucoach omusha. Leyo nto izodisturb indlela yokudlala because kwathina sinayo playing style. We don't have any playing style. Because mehamba lo kuzofika umunye because ngiyakhumbula uJoseph Zimbabwe kwiPirates way defensive edlala kakhulu edlalela kakhulu ama draws. Jose Riveiro ubedlala ibhola yabo i-team bikwazi uqala ibhola at the back. Bezikwazi uqala ibhola at the back ingakho sasayina uSipho Chain from iChipa United. Yabo. So ngempela angazi ngokwakho wena uyizwe injani le ndaba le. Yabo uTeko Modise wayibeka ngenye indlela kodwa mina yabo ngizamile ukuyichaza ngendlela mina engayizwa ngayo ukuthi hayi ngempela uqinisele umshito lo. Kumele shintshe indlela yokwenza. Yabo must find indlela ezintsha zokurecruiter coach. Yabo sithole indlela ezintsha zokurecruiter coach. Right now Orlando Pirates nama youngsters adlalayo. Ucoach omusha mefika kumele atshele ukuthi okay lo coach uhambile ubedlalisa ama youngsters kakhulu kanje and leyo nto bisebenzela. Why don't you stick to that? Yabo anikezwe ukuthi okay wena because ucoach ade khona la ade dlala kanje ngintwana. Now stick to that route. Yabo so we can continue with movement. Siqhubeke siye phambili. Because mesothola ucoach omusha, I'm not trying to say Orlando Pirates I know our players are right, we don't have any players, yeah, wara. But all I'm saying is that we do have players, we do have our players are capable of winning big things. We saw this season. Sale yancane, yabo. Coach omusha akuzofika, akumele ahlakaze yonke leyo nto. Kumele akhe kulento atikhona vele, aqhubeke kulento atikhona.